abangani ngicabanga ukuthi ngibakhatha abangani kunento engifuna ukuyenza engifuna nibone ukuthi bona bazana kangakanani. Ngizobacela ke ukuthi beze la ngaphambili sifuna ukubona ukuthi bazana kangakanani umakoti nomkhwenyana. Ngizobabeka la umakoti ahlala bhekele umkhwenyana ahlala bhekele bangabhekani. Imibuzo engizobabuza yona bafuna ba-indicate ukuthi ubani owenza lento le engizobe ngiyibuzile kangcono kunomunye. Ngiyacela ke nehle estage ndikhombela uri nibe fair. Ufuna ukubona labantu labo ukuthi bayazana na. Ngikuthoka bonore bathu bayadibana na. Emva kwalokho sobe sesiyokhatha ikhekhe mntaka baba. Sesiqedile kahle kahle. Ubaba uri kuyokhatha ikhekhe rizoba ropedza ngasipita. So makoti nomkhwenyana ngifuna ama nginibuza lembuzo uma ukuthi impendulo mkhwenyana ngiqale nga uma ukuthi impendulo ufakazela ukuthi umakoti owenza leyo nto kangcono uphakamisa isicathulo sakho. Kodwa ma ukuthi uwe and then uyathula yena mhlawumbe ma ukuthi uyazi ukuthi wenza lokho uyena ozophakamisisa isicathulo sakhe. So ukufakazela lokho uzothi uyena ngesakhe isicathulo. Nawe makoti uma ukuthi wena okwenzayo lokho uzathula, kodwa ma ukuthi wenziwa umkhwenyana kakhulu uphakamisa isicathulo sakho usho ukuthi ufakazela ukuthi ubani umkhwenyana uyena ogudi kuleyo nto leyo. Musi richiko amba phanoni arali muthu akagudu wazemisa chenda arali zithu badodzula chisiyelita. Umbuzo wami oqala ke mbudziso yanga yothoma ubani ogudi kwi-finance, umuntu okwazi ukuthi as-understande kahle arifesa sane ukhwenyana uphakamisela ukuthi umakoti ogudi kwi-finance. Hayi kushuthi siyezwana uri hayi uzathi yehlisa mase ngithi yehlisa ngoba abanye babonanga ubani ke ogudi kwi-finance ndinye nabakhwina kaChelede umakoti ogudi kwi-finance kushuthi ke ikhalimile umakoti mayigudi kwi-finance. Siyamuri umakoti umbuzo wesibili mbudziso yabubili ubani oclean kakhulu kunomunye onye abasikhulu bramunga. Hayi siyabona ndithaya ngawona yakhumalo bathi ke mntungwa ulinono kushuthi ke kunzima kumakoti kumele akhiphe istandard ukuthi makoti kofuna ukuseranta. Ubani onekhono elikhulu lokupheka ndinye nokona uphika. Yambori ayemkhanyana msupheka wena sabote. Ubani onekhono lokupheka elikhulu ndinye nokona sophika. Intro kushuthi ke elekhazo phila kudliwa kamnandi apho zomoro badachira thina sabuthi bonke bakwazi ukupheka bonke bakona ubhika. Umbuzo wesithathu mbudziso yaburaru ubani ohlala kakhulu efonini ndinye notsolosa phone. No ungabheki makoti. Abantu i-crowd seyibonile ukuthi wena ohlala kakhulu efonini.
Umbuzo wesihlanu. Ubani o best at driving? Do you know how driver? Yeah, it's obvious umkhwenyana uyena wazi ukudriver kahle. Ngiyathokoza ke kakhulu okushuthi ke niyazana ngamanye amazwi ngoba niyakwazi ukuthi uyayazi ukuthi omunye umuntu uperfect kulento le and you don't have a problem with that. And nami kodwa uyazi ukuthi umkhwenyana wami uclean ngalendlela emangalisayo, so it means I must make sure ukuthi uclean ngaso sonke isikhathi. So ngiyathokoza kakhulu kushuthi ke niyazana anizanga nje ukuzala emshadweni kuzokhohlisa thina mangabe ngoba manje le iwedding kusazoqala ini imarriage la esuke senazana khona ukuthi eish lo muntu uthanda kakhulu imali. Uma ithanda kakhulu imali kumele kwenziwe njani? How do we balance that? Ngiyathokoza kakhulu sesingabile emuva singene enkonzweni yekhekhe. Sorry bafethu ngizomthethela asiqedele inkonzo ukuze sikhulule nabanye. Ngizocela usisikhuliso ezengaphambili sizokwenza inkonzo yekhekhe. Ngizomela kusodela father data to yakhekhe. Nimade kwana futhi. Sanibonani emuva. Ngizophuza chipida cha ukhatha khekhe. Ngifuna ukudlulisa isikhathi sokukhatha ikhekhe. Ngashitombela. Benzocela nabaphumalo batakhungwe. Ngizocela lababili basukume. Bangadela ngeno phasi. Ngeza lapha. Order please. Order la emuva. Usindo lapha emuva asikavali. Okay, rodela zokhatha khekhe nakhombela attention ngangeno thina. Sicela iattention ngapha. Njino indido chiyarupanga wo. Ngizothatha lo mese. Olupanga olunoni. Lo mese lo. Ndishiko kunekeza. Unikeza. Ndishiko kusumbedza nyandani. Ikhombisa ukuzwana. Bangarufana bababili. Ngiphathe lethu. Basifana bababili. Maniphathe kanjani nibabili? Asacela lapha emuva please. Asiqedeleleni sele a few minutes. Nyakela please. Please, Nyakela please order.
Okay, ndikombera vafana kupanga vavaviri ngicela niphatheni mese nibabili vangasendedza chanda kha khekhe. ningasondeza isandla iduze nekhekhi. Ngiyacela ukuthi mase balisika ndikombela ukuthi musibachikhatha ridiye mifururu niululate ndikotombera the nishaye makhwela lapho. zvino hezvi ndichikotokhathela ikhekhe zvikusumbedza nyanzano le nto ekhombisa ukuthi uzwana nauri ndiyone kuthoma chapter ntswa ya vutshilo ha vaini ukuthi sicala into yentsha yemarriage na u tshimbidzana nokuhambisana no dovha no ṱanganisa futhi mita heyi mivili nokuhlanganisa le mizi emibili. zvino ndakhombela uri vanchele khekhe lo ngicela ukuthi nisikhathele leyo mifururu vathu vahashuwe bathatha iphisi e1 no mamdo bathatha e1 ndibambe nje kanjalo nawe ungathatha cela uyibambe manje. Okay, ngicela ke baphumana ngicela wabakhumalo udlise umando ikhekhe nomando adise baphumana ikhekhe bomendo ubalise babakhumalo mifururu we mifururu baphumana ungacala wena uthathelele ikhekhe ubekela eplate ngizomnilezawo rido ubera uri uthome babakhumalo ba JPC vaiveya paka plate vaifare ngoraro avaita kule idzule anepoka plate vaifare ngoraro. Ngiyabonga. So okwamanje ngicela ukuthi nihambe niyonikeza ogogo. So baphumalo uzoya ngapha ngisho sihlanganisa imndeni manje. Then umando uzoza ngapha kwaphumalo. Zwinodomela vumendo vaye nga Masenze njalo sicela ingoma na mifururu. Makoti ninyalo. I want to buy my love, to be gracious.
Dindi. Sanibonani endlini. Ukhulumisa Dindi. Ngiyaphila. Utakala. Hayi kodwa bayakhuluma lemuva. Afo murawu niko rasa. Cha. Ngiqale nje ngithi siyabonga. Rendi tomori kulibuwa. Ngiqale nje ngokubonga abasemzini. Ndilibuwe bapha noni bantu. Ngokungipha. Ndilibuwe uri pha mfumakazi. MC. Ngithi ngibonga abasemzini ngokungipha. Ndikolibuwa bamdini ngopha. Ngiyacabanga nonke niyazibonela. Nonke nikotibonela mus. Nonke niyazibonela isiphalaphala. Danusetsa vathono sikamlenjini. Ngicela nje ukunixoxela emantungweni into engingayazi. Irindi nibutsenyana zikosho sashidibiyo. Ukude Venda. Ndikulesa ngamanda Venda. Ukuze ngithole le mbali lena ukude ngahamba ngaze ngafika. Around 900 km. Kubani manje nganiphathelana? Sezandu ndonifarera mina. Manje ngalokho ke ngithi ngibonga abasemzini. Ngayezwa ndikolibuwa bahayani. Abakwandowu. Bantu. Ikakhulukazi ngibonga ubaba Ndowu. Ndikolibuwa khotsi bondu. Ngibonge nomama Ndowu. Nabo mmendu. Abakaze ke bangixosha mangifikile lapha ekhaya. Aboko abapandela musindichiswika. Mangifikile ngifana nomntwana wakhona nje. Musindosuka ndifana na mwana wane kumdini. Manje Jino. ngalokho Ngayezwa. ngithanda ukuthi nje Nditamela uri. ndolubuwesa ngamanda. Bonge kakhulu. Umuntu ngwambulaza abantu umuntu bemnyanga ngendaba bodonga bezizini. Wakumalo. Unina zizimfe imbili thambi lapha ngalezi. Ukuze kube nalomuzi lona Urubena homuti. khona umuntu wakuthiwa umcathamaze esontweni isikhonkwane esambele emsameni yesonto. Imiyeko yezangoma zasegawulashini uguqununi into ethengenampiko. Usichitha mthombo bosala beyibutho zibani. Umkhulu wethu losizalayo ngiyabonga kakhulu. Mantungu ngiyabonga kakhulu. Ukube bekungekho njena ngaphandle kwesupport yenu. Ngabo sibona uri Ngibonile support yenu, ngibonile nifike nisiphathele khona, ngibonile enikhiphile. Ngiyabonga nje ukuthi nikhona namhlanje. Ndikolibona no Ngibonga ukuthi nifikile. Ngibonga odadewethu. Ndikolibona zikhala zidzanga. Abafowethu basitholela odadewethu ngaphandle. Bakhona khona la. Bahona nepha. Ngithi ngiyababonga. Ndiyabalibuwa. Ngiyababonga. Ndiyabalibuwa. Ngizalwa umfundisi ke mina. Ndo bebelwa ngamufundzi. Ngithi nje ngithanda ukubonga kuwe mfundisi Khumalo. Ndikoliba abafundi bokhumalo. Umfundisi lo ningambone dansa nje umfundisi. Abafundi basamona bachikodansa. Manje ngithi ngiyabonga gogo Mabuthelezi. Ndikoliba na mia ngane. Isele lo muzi lona. Ngodimisela ngawo. Ngaphandle kwakho lo muzi kungeke uzube nje. Ngandabona udosi womuti. Sibonga nje ukuthi ukwazile ukusondela. Ndikolibona bakona usukelela. Bese ngibonga abafowethu, ngibonga odadewethu. Ndikubona zikhala zinabantu. Abasebenze bengazange babale ukuthi mina sengenze lokhu ngenza lokho. Oshuma basakubaleka uri ndizingana zobashuma zone. Ngiyabonga kakhulu. Ndikolibuwa. Bese ngibonga ke nangomuntu oseduze wami. Ndilibona mphane abathini nani ne? Ukube ubengeyena unkosikazi ohlakaniphile. Ngabe usene mufumakazi utalipawo. Ngaba sizange sicabanga ukuthi kube nje namhlanje. Rawuzo wasekwara muloro bene lithuba. Kodwa Yino ngiyamazi ukuthi ama-advisor wakhiphayo asisa phambili wasibuyisele ezo zine a elechethe ndiyazibona zirisa phanda. ngake ngasho ke na before kodwa namashanje ngisazosho Ndoba ndaba mrawo na zwine ndikudidwamba. ungiphethe kahle sithandwa sami. Womfara kwamuli. Ndimadekwana batho bote. Good evening everyone. Ndimadekwana family yangu. Ndimadekwana bantu. Sanibonani ndino Khumalo. Ndiyanulumelisa bakhumalo. Ndakhumbula thoma nga
kawahayani namusa. Ngicela ukuthi ngicale ngomuzi wasekhaya namhlanje. I think 2 or 3 years back, kuthankanye bathi raise amafungo amunyanya. Leminyaka emithathu ledlulileyo mabaveza le ndaba yomshado. Mina ngivele ngamtshela ukuthi ekhaya thina hayi laba zomshado asize. Lento nambandari hayi nemahasho areti umshado. So singahamba nje ukuhamba yolungisa ekhaya bese sihambe sosayina bese kuphela kanjani. Arthur yosayina ziphelela nebubezi. Hayi ingani ke yazipha amandla bathi cha ayikho leyo nto. Khani yatori hayi aziwezo riyachata. Hayi saba ne argument nje over isikhathi eside. Rapodi fara nyana mara rapetisera. Yeah, ngathi na ngi-accept ukuthi hayi amanye ama-battles uyawaluza, so this is one of the battles. Hayi ndatenda uri hayi awumariwe hayi nento yonkunda. But in as much as i-battle engayiluza ngalesiya sikhathi, zizo ndazuza ngachila chipinga. I'm glad ukuthi ngiluzile then. Ndotenda uri ndobhalelwa ngachila chipinga. Because namhlanje I'm happy ukuthi as a family. Namusi ndotakala samuda. Rotangana samuda. Sihlangane njengomndeni. Rotanganela zwithu zwavhuḓi. Ro songo tanganela lufu. Sihlanganele into enhle nothi sihlanganele isifo. Ndikhumbula balebwa ngamanda bathu bahayani. Ngicela ukunibonga abantu basekhaya kakhulu. Ngamanda bathu bayani athi unamuntu ukuthi ngithatha if you wanna any negative comments or reject or anything up to date umuntu mona mumwe wahayani endaba naye respond positively. Ndakhumbula ulwa ngamanda. Ndakhumbula ngamanda support from day one, support endayiwana. Ndakhumbula ngamanda. Ndiyazana zona bangoba kodwa usika bangokona usika. Awunamthanda support yami wena mwane abafunasiyo wayabakhosidwa support ndoyibona and appreciate ngamanda ndolibo wongita muntu namusi ndolibo ngamanda. This is the case at end game match. Yeah, mangisaqala ukujoin ifamily bekunama challenges amaningi because ama traditions ahlukile, kunezinto eziningi engingazazi nokuthi ziyayenziwa but ngafunda mangifika la ekhaya and futhi ngifike ugogo asanda kudlula but angikhumbuli nangelanga eli1 kuba nomuntu ongitshatshayo okanye nje ongiphatha kabi ngoba mhlambe izinto ezenziwa la ekhaya angizazi. Ngafunda izinto ugogo wafundisa abantu through abantu abaphila naye ugogo bangifundisa angizange benankinga izinto eziningi engizaziyo la abantu abaningi bangifundisa bangitshela ukuthi nogogo benza nje nogogo in so ngiya appreciate ngiyabonga kakhulu futhi nothando engilitholayo la ekhaya kwaKhumalo. Ngiyabonga nala ekhaya nomkhulu nje masifika nje azange nje sithole treatment yokuthi mhlambe somakoti noma kanjani nawe ngesisikhathi uzusayo ngoba kuthiwa kumele wenze kanje nanje kodwa hayi usiphatheke kahle nje singanza la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu ngicela nje ukubongela esayidini lami ukuthi ngiyabonga kakhulu nasekhaya nje ngingathanda ukubathembisa ukuthi hayi bakhululeke nje ngiphatheke kahle la ekhaya akunankinga. Ngiyabonga kakhulu. Okay, ngicela nje nokubonga noNkulunkulu ukuthi asipha amandla yonke into esiplanile iyenzeke noma okunye kungenzakalanga kodwa nje emehlweni nami ngibone ngathi kuphumelele kahle kuhambe yonke into ihambe kahle. Ngiyabonga. Okugcina ke ukhululi woKhumalo. Ngiyabonga. Ungithanda
ngiyabonga nje ukuthandwa ngi-perfect ngingekho perfect. Ngibonga nje ukuthi ungithande ngihlanya ngingahlali. Ngiyabonga nje ukuthi ungithande, ngiyabonga ukuba uwe and ngiyabonga ukungikhulisa. Ngiyabonga. Ngicabanga ukuthi sesiqedile. Ngibonga kakhulu nami ukuthi ningamukele nanokuthi ngibe umphathi wohlelo wenu. Ngicabanga ukuthi konke kuhambe kahle la engiphoxe khona. Sizalungisa amaphutha enziwa umuntu ophilayo, awenziwa umuntu ongaphili. Sizocela ke ukuthi uMe Joyce asondele azosivalela ngomkhuleko, uze konke ngoba siqale ngomkhuleko siphinde sivale ngomkhuleko. Ngibonga kakhulu beni audience ekahle, sengathi ke ningahamba kahle masini emakhaya. Inkosi nibusise. Kwarai mangamile njashuri ndo bari chukule mangamile njashuri. Aba kuno ndibasukuma menginya ningasukuma nime. Aripo. Asi valeni amehlo. Ria balibuha nda ya rushaka rwa Yuda. Mune wanga roba bona abachire chibiza gacha bukoma. Yesu Kristo roba bona zvinji. Ndingazona kamadewa na haya mrena. Teno na ndugo zobateya zobafanela. Ngori ahuna mwana ungabonena kamatekwa nathu balana musi. Mrena wanga rosika matelo zoni ya chimero hei. One yofa kanichiri bakati ba musimu. Mwana wanga anakati watu anda mtu muwe na muwe. Mwana wanga bakati ba musimu. Anakati orinda hotone na zambile jasho. Mwana wanga zakadoka anda hone. Ihina yofanga bakati ba mulinda Israeli. Aseteliwa asatibikope. Hili kama ule na kamatekwa nathu balana musi. Fariso ya miya mketo rewa na zinji. Ari ameni rote. Lord, ibu. Siapa?